zingakanani yobekeze noma izitha zami zingakanani yobekeze yobekezela Bonani ugogo Mseleku lo okhulumayo ngicabanga ukuthi akekho othi mayingena ekhasini likagogo Mseleku uthola ukuthi ugogo Mseleku akamanzi wonke umuntu ongena ekhasini likagogo Mseleku ngicabanga ukuthi ngoba engena esuke efuna ukuyozwa ukuthi ugogo Mseleku ngase kube ake ngibheke ubuzokhuluma ngani namhlanje ake uvane nje uyimisele mawungibheka ake ungene kuzona zonke lezi ndawo engizokutshela kuzona ake ungene ku TikTok ungene ku Facebook ungene ku YouTube ungena khona nje uyosesha ugogo Mseleku ngoba uzokuqhamukela nento ebaluleke kakhulu kunesithunzi samadoda sabanumzane kahle kahle ekumele ukuthi mawubaba usithole ngoba kunenkinga yokuthi uthola ukuthi umnomzane ukhona nje ekhaya kodwa akahloniphekile umuntu mayifika nje ekhaya lakho uyikhulumela noma kanjani noma into nje afuna ukuyikhuluma nomuntu osegcekeni ukhuluma noma ngayiphi indlela athanda ukukhuluma ngayo kanti cha kumele ukuthi umuntu acabange umeza kuwena angakhulumi wonke amasimba awathandayo kuwena azi nje nathi mezokhuluma nawe ezwe ngeseza kuwena ezoqala inkulumo ukuthi hayi kwazi kwanzima kwazi kwasinda kodwa lo mnomzane yini ungenzeleni bakwethu isisindo engizobe ngisifakile kuwena kubaluleke ngendlela eyisimangaliso kahle kahle lo muthi lo ubaluleke ngohlobo lesimanga ukuthi uthole umnomzane ngoba ngempela kufanele ukuthi umuntu afike azokunyela nje phezulu ekhanda lakho akhulume konke ukusutha yonke into athandayo ukuthi ayikhulume kuwena kubaluleke ngohlobo lesimanga ukuthi uhlonipheke mawumnomzane lezi nduku le akesuyona yokudlala kodwa uma uyidinga le nduku nayo futhi ngisho njalo ngithi ngifonele ungitshele ukuze ngikuhlanganisele njengoba ngisho nje ukuthi injani and futhi iqinile le nduku yaqina ukhakhayi lakhe lishona phansi njengengane ngoba umuntu mengazokhuluma nawe ukuthi ulula angeze ngabhakuzelwe lo ukhakhayi ashawele inhliziyo ikijama ethi ukhuluma nawe engasazi naye ukuthi kwenzekeni abese yakhohlwa uchaphela le nduku bekwinduku yabanomzane njengoba esekhuluma nawe umuntu ezokubhakuzela ukhakhayi kusho ukuthi nesesindo kuyena ngoba yona chaphela bandlayo iyakwenza umsebenzi wayo angifuni qamba manga kubaluleke ngohlobo lesimanga ukuthi uma umnomzane uyithole le nduku ngiyakuzwa wegogo ngiyathemba ukuthi nawabukeli bayakuzwa lapha emakhaya ukuthi namhlanje uphethe induku yesithunzi sabanomzane isithunzi sobaba kunomlaleli ke ozozibuza lapha ekhaya ukuthi awu ugogo ke le nduku kwangathi siyasibandlulula ke thina esingenamizi noma esingebona abanomzane esisahlala emakithi kepha ngoba isithunzi ngiyasidinga nje mina umfana omdala la ekhaya mina bingeke yini izingisize na le nduku hayi ngiyakuzwa kahle kahle yona isebenza kunoma ubani kodwa yona yakhiwa ukuthi kube eyabanomzane noma eyabantu esebevele behlala nomakoti wabo ngoba usuhlala nomakoti wabo kusekufana nokuthi nawe umnomzane ngoba kusuke sekukhona umuntu ohlala naye futhi usuhloniphekile ngaye ngoba kahle kahle vele abantu besilisa bahlonipheka ngabantu besifazane ukuze nje ungeke nje uyindoda usuke ukuthi wakhe ikhaya lakho elingenamuntu wesifazane lelo khaya lilula kufana nento noma mhlambe ngazi ujikijela noma isipakupaka emanzini sintengantengiswa sihanjiswa amanzi ngoba ayikho ibalance ekhona esisekele ngoba siyantanta manje ukuze uthole ke ibalance kufanele vele ube nalomuntu wesifazane ukuze naleli ikhaya lakho lakhe uqina ngalesikhathi nami sengizokwakhela uqina ngaphambi kwaleli ikhaya lakho ngoba njengoba ngiqinisa lo mnomzane nje ngenzela ukuthi uma lo mnomzane engathatheki kalula kodwa isisindo sikhona nakumama qobo ngoba umama uyena oluzima saleli ikhaya elenza ukuthi wena ube ubaba phakathi kwaleli ikhaya mina sengikufaka lesi sisindo ke sokuthi ke umuntu angafiki nje umuntu ozokhuluma nje wena uyabo ngoba ebona ukuthi wena awunayo umuntu vele ohlala uyakweya ukuthatha njengomfana kona hayi ngoba ungengesebenzi kwabanye kodwa wona wakhela ukuthi owabanomzane kodwa wena nawe uma udinga ukuthi ufuna lesi sithunzi nje sokuthi uhlonipheke nawe phela uyinsizwa akeni ungathi nawe uma uqhamuka endaweni bese uthathwa nje kalula noma njengomfana omncane nje ngoba phela ziyashiyana negaba negaba lokho kubalulekile nawe ukuthi ungawuthola kodwa ukhona lo oseceleni ukhona lo angazi ke mawuthi uzontshontsha ke nawe untshontsha ukusebenzisa umuntu ongesiwo kufanele ukuthi usebenzise uzibonela ke nawe ukuthi kwenzakalani kuwena
Awusho ukuthi usuyosatshwa abantu gogo. So sajwa abantu kakhulu angazi ngoba usafuna nezintombi ke wena ukuthi ke usuzozithola kanjani manje sewusabeka ngalolo hlobo okusho ukuthi usuzokhuluma nentombi ayisazokwazi ukukhuluma nangu manje usunalesi sithunzi lesi Iyakusaba ikuthathisa komnomzane. ithathisa komnomzane ngazi sithi hawu baba yini kwenze njani baba kodwa bapho ntanga yakhe uyayibona leyo nto kanti manje kubalekile ukuthi ke ubaba vela sithole noma ngabe bayasho ke kuyena kanjalo kuyena kulungile vele usuke balansile ekhaya baba uhlale ibhalansile ngisho ukuthi ke ngicela baza abalandeli bami ukuthi ngomhla ka5 nangomhla ka6 nangomhla ka7 ngizobe ngisegoli eSoweto ePortia Grand kodwa uma uhamba ngetekisi ehla eBoxer uma kuukuthi uhamba ngemoto yakho ngizokunika ilocation uma usuyicela ilocation ufuna ukuzwa ukuthi ugogo konje nalezi indaba zakhe ezimnandi kangaka singamtholaphi noma utholakala kuphi cha ngikhona nje uzongithola eGoli makuthi ungasegoli makuthi ungapha eThekwini futhi uzokwazi ukungithola uzongifonela nje ungitshele wena ukuphi ngingakuthola ngakuphi kutshele mina cha ngila eThekwini esigodini sasemgababa la ngikhona uzofona futhi uma ufuna ukuza kumina ngitshela kodwa ngalezi insuku ezintathu zesonto elizayo ngizobe ngingatholakali ngizobe ngingekho bakwethu ngicela nazi kahle ukuthi kungaze nihluphe manje la eThekwini nifone mhlawumbe seningaqala ke ngomsombuluko ke nimfonele ugogo manje nimdinga ngapha ngaseThekwini kodwa nje uzobe sabhizi ngaseGoli usukela ngoLwesihlanu umgqibelo isonto inamba kagogo itholakala la emavidweni akhe mawungena nje emavidweni akhe uzoyithola inamba kagogo makuukuthi nawe kukhona okudingayo ugogo lezi ntase ekhulume ngazo wozuyithathele wozoyitaphela nawe ukuze uthole leyo nto phela oyidingayo kugogo siyathokoza makhosi amakhulu amen Hayi siyabonga kakhulu gogo. Thank you.